Kuvukumunyu inyanga uDr Kehlelezi idlulisa amazwi enduduzo emndenini ngalowo obewumsakazi Ukhozi umama uZanele Mbokazi. Inyanga uDr Kehlelezi isidlulise amazwi enduduzo emndenini kamama uMambokazi kanye nakumsakazo omkhulu Ukhozi FM. Kuzokhumbuleka ukuthi uDr Kehlelezi waba nesibonakaliso esasithi emsakazweni omkhulu Ukhozi FM kuzodlula emhlabeni abasakaza ababili kuwo lo nyaka. Kanti khona manjalo manje inyanga uDr Kehlelezi usedlulise amazwi enduduzo adabukisayo. Lesi simo okanye lenkulumo ishiye abantu abaningi beshaqekile bedabukisa laphana einkundleni zokuxhumana. Kanti ke ngaphandle mbulo ukukhuluma kakhulu ngicela ukuthi uyavikela ikhasi, ngicela ucofoze usubscribe uphinde futhi ucomment lapho ucomment section uphinde futhi ucofe ulike. Ngale kokukhuluma kakhulu nansi inkulumo kaDr Kehlelezi lapha abedlulisa khona amazwi adabukisayo ewabhekise emndenini kamama uMambokazi kanye nakumnyeni wakhe ubaba uBishop Nkambule. Waphinda futhi Dr Kehlelezi i-dictionary indumandumane etubezizweni. Ngiyaphinda ngiyasho bafowethu Dudu kumndeni wakambokazi, Dudu kumndeni wakababa uNkambule, Dudu esizweni sase South Africa, Dudu kubasakazi bokhozi nakubaphathi bonke, Dudu kubangane nasezihlotsheni siletha sidlulisa amazwi kakhulu enduduzo, ngidlulisa amazwi kakhulu enduduzo. Alwehli lungehlanga bafowethu, amagama ngilokwe ngidlulisile kanjalo bafowethu. Ngilokwe ngidlulisa amagama bafowethu. Wonke umuntu bafowethu ake ngisho lento, akekho ongadalelwanga ukuthi adlule emhlabeni. Abanye baye bethi okubone umoya kunqotshiwe. No igada leyo nto, it's very very dangerous. It doesn't mean ukuthi okubone umoya kunqotshiwe. The question is, lokho kubone umoya uyakusukumela yini? Lithi iBhayibheli, Moses uyakuqonda yini lokho kuphethe ngesandla? Moses akaqondi ukuthi uphetheni esandleni sakhe, kanti akazi ukuthi uphethe into elimazayo. Okubona umoya kwesinye isikhathi unqotshiwe uma maybe sizokusukumela senze izaba. Kodwa engidongithi mina, duduzekani izihlobo nonke, duduzekani bantu bonke, ngizodlulisa lawo mazwi. Ngeke ke size siubange kakhulu umsindo noma ngeke size sicommente kakhulu ngoba bafowethu umndeni udlulelwe lana. Kunabantu abakhalayo, umndeni udlulelwe basemanzini, izihlobo zidlulelwe, abangani badlulelwe, kanti nomsakazi ulahlekelwe kakhulu bafowethu. Siyayibona lento yasokhozini, it's becoming a habit. It's becoming a habit. Bayaphela abantu, bayaphela. Uma ngizosho futhi amagama ngizothi uma ngempela uNkulunkulu ebethe bayodlula ngaleyo ndlela, bathi isosha lifela ebusosheni. Kodwa amazwi engiwadlulisayo maybe kumele yazi, ngithanda ingoma engiyithandayo, ngithanda ingoma encandweni Christ Ambassadors ethi ngiyancenga ngithi nikelani imizimba yenu ibe iminikelo emihle, ningalilingisi lelizwe kodwa inhliziyo zenu ziguqulwe. Ngiyancenga ngithi nikelani imizimba yenu, ningalilingisi lelizwe kodwa inhliziyo yenu iguqulwe. Ngizothi mina ngalamazwi engiwashoyo, ngiyancenga okhozini, ngiyancenga okhozini. I'm still saying, I won't say anything, I won't prophesy. Angiprofethi, fine. Asivumeni uKehlelezi scam, it's fine. But sikhumbuleni igama eli-1. Number 1. Sengikhulumela la ekuthenini umuntu nje oseceleni one-hatred. Asikaleni kuJesu, alimthandanga izwe lonke uJesu. Akaze athandeke. Kukhona ababemkhaphela bemphimisela ngamathe. Kukhona abaze bamthatha bamlengisa esiphambanweni, walengiswa namasela amakhulu.
abantu babemosha babethi omunye wabo ngiyamkhumbula babethi uBarnabas. Number 2, niyakhumbula uNoah, uma kuzothiwa Noah tshela isizwe sonke njengamanje ukuthi kunezulu elikhona elizayo elikhulu abathi uzamcolo. Noah yakha umkhumbi, kodwa lo mkhumbi mawuwakha no ungawakhi wedwa. Tshela abantu ukuthi bambisanani nakhe lo mkhumbi. Mase niwakha lo mkhumbi bese niyangena ngoba kukhona ukufa okukhulu okuzayo. Akekho amlalela uNoah ngoba uNoah babemazi, ukhule umuntu abamaziyo bathi ngeke sesimlalele lo. uNkulunkulu uyayethi mayesefuna ukukhuluma noma esedlulisa izwi lakhe. Ngibhlungu kakhulu ngento engiyibona yenzeka okhozini. Bafowethu ngibhlungu kakhulu, and I'm still saying ngiyalikhulekela ukhozi. I'm praying no matter they can hate me kanjani, but I'm praying for them each and every day. I know there are people abangikhonzile khona, there are people abangangifuni nokungibona, but I'm praying for them. Ubusisi umuntu othi mayithandaza thandazela abaphathi noma abaholi bezwe lakhe. Ngiyabakhulekela nasokhozini kakhulu. I pray for them each and every day. Ngithi Nkosi ngelinye ilanga ngiyafisa mabehleli ufike kubona ubembulele, mawuqeda kubembulela ubatshela ukuthi ngilethwe ubani emhlabeni. Why am I saying this? I can stand ngime ngiloko ngithi ithi lento ithi into yami. Uyakhumbula uMoses mayethunywa, kuthiwa Moses hamba kuyobakhulula abantwana baseGibhithe ubase ezweni laseKhenani, abantwana baIsrayeli. uMoses vele izwe ahamba yakulona. Uyakhumbula ukuthi uMoses wake wasuka ebulele sesemncane, wabulala. uMoses wasuka sebaleka useyaphindela. uMoses mayefika kuleli yazwe uhlulekile ukuthi labantwana abashumayeza batshela ukuthi ngizonilanda ngoba kukhona abamlalela uMoses. Kukhona abathi ngeke sikwazi ukumlalela ngoba lo umbulali wabulala. Uzoshumayela kanjani izwi likababa uNkulunkulu? Wena Moses wabulala, umbulali. Kunezinto okuyofanele ukuthi ningabheki okunye emaceleni. Kunezinto kumele nani nithi man understand ipolitiki noma ni understand izinto, the atmosphere, ukuthi ngalesikhathi umoya emhlabeni kwenzakalani. Understand the economy ukuthi kwenzakalani. I-propaganda, it will not always be on with politics. I-propaganda is everywhere. If they want to get rid of you, they make sure that they tarnish your name. They make sure that there are people who will be sent to stand and also make sure that they vanish your name.